Asithathe ithuba sibingelele ubingelele ngubaba udokotela weyinyanga umelaphi wendabuko usebenzela ibhilidini esibiza ukuthi iNedbank House Building. Leli bhilidi leli lisenkabeni yedolobha, umgaqo wakhona kuthiwa uQueen Street and Albert Street. Inumber is number 30 Albert Street in Durban. Iparking yethu ungena ngaku Queen Street number 72 Queen Street, ilapho kuzokwazi ukuthi ke uthole iparking uyopaka e3rd floor kubaba umusi uze kubaba udokotela ongumelaphi wendabuko. Bakithi today I have to be a little bit complex. I'm not sending a wow to everybody. I've got a topic that says mirror and the ring. Mirror and the ring. You get a mirror and then you get the ring. Thereafter lento sizokwazi science. Angeke ngikhulume lento le. This is ubaba udokotela babo isizwe babo jabulile umfana omuhle njengekhehla lomlungu. I don't want people to judge me or persecute me, but kunento othi uma ube nevision yayo watshengisa ivision wayiziba ivision imisiba nama consequences that are very bad, because into eziningi esikuzona manje sizibonisiwe sixwayisiwe ngazo. Lana ngitshengiswe umbono whereby kuthiwa kumentionwa abagama abantu abawu2 Mthandeni SK kwamentionwa ubaba udokotela kwathiwa asifake upetrol o udizili kule moto le enikezwe ungizwe Mchunu. Engisho ukuthi ke uSK kumandatory, angazi noma mhlawumbe banobudlelwano noma kanjani, kodwa ke ukuthi mhlawumbe bezwana nongeze ke sekukuyena umsebenzi sengwenzile ukuthi kuvezwe umbono la ukuthi SK Mthandeni SK nobaba udokotela asikhiphe imali sifake upetrol or you call it diesel depend ukuthi wena ubiza ngani kule moto le eyifortuna le enikezwe ungizwe kaMchunu. Engizokucela ke I'm not trying to buy fame or something. Ngizocela ukuthi uMchunu anginikeze ama bank details akhe ku WhatsApp le engizokusho manje. Ayikho into etheni and bengaprefer ukuthi anginike uCapitec ngoba uCapitec it's easy to verify. Ngesikhathi nguloda nje uzosho ukuthi isibanibani kwabaningi abantu abazoba uMchunu emva kwalokho. Indeed baningi abantu bakaMchunu, but many issues that are more likely to be the same. But bengizocela ukuthi ngibe nesiqiniseko ukuthi lo abamina ngizofaka imali ukuthi just agcwalise nje diesel, that's all. Ngizofaka imali engango 3000 rand okusho ukuthi ngifuna kodwa ngibe nesiqiniseko ukuthi ngifaka umuntu oright yini. Hayi ngoba ngirish, hayi ngoba kunemali. Thereafter uSK uzobona naye ukuthi umthola kanjani ungezokwazi ukuthi atholeke ama bank details akhe noma amnike esandleni. I'm not saying it hayi akafika azothatha u3000 ngeke ngimenze isiphuphuko. Nami ngeke ngihambe lo3000 anyway. Ngifuna nje ukuthi wherever ekhona ngifake ke lo 3000 afake udizili elami side lobe sele right sengiqedile, ngoba if siboniswa izinto khona ukuphupha. Uphupho usukuphupha usukumphupha vese, but uma une vision umbono enye into angaze ke ngiboniswe mina into ekuthiwa ngithatha imali yami ngiyenzela umuntu imoto. This was the first time nginikezela umsebenzi onjengalona ukuthi angithathe le mali aqalise udizili ngalondlela. Ngizocela ukuthi ungizwe Mchunu lapha ekhona athole icopy bese sibe ne-authentication ukuthi ngempela imali sifaka kwi-account number right yini. This is baba udokotela baba sisibonjabulile. Bengithi nje ngidlulise lokho bekuphuthuma ke kona. It was not part of my program because I write down my program, but that was not part of my program. This is baba udokotela baba sisibonjabulile. Follow mfleja ke mzola abancikisi ayiphuzela igazi leli. Le juice le ngiyithenge kuthiwa beetroot juice. Okay fine, they had no name how to name it. Kule juice le kufakwe ginger, apple, coconut and beetroot. Company producer lento uSpa in North Beach in Durban. Spa North Beach in Durban. How much is it? Bob is 29 rand 99. Bokuthi incane kanjani lento? It's 30 rand. 30 rand, but I bought it because ngiyazi ukuthi yenzani, especially ngiyabona nje ginger, but especially beetroot very powerful. I respect it a lot. Bakithi kunezinto lana engifuna ukuthi ke sizikhulume sisilimaze kakhulu, and failing to do that kuzoqhubeka abantu balimale abantu bakithi. Ake sibuke into yokubethela ikhaya lakho
ake ngikhulume lento bethela ekhaya ngamabutho inyanga njalo yona imibethela itho nayo yona into eyisebenzisa ibutho imibethela angifuni ukukhuluma ngezizwe nebutho ngicela ukukhuluma ngento eyodwa ibutho ngoba into ehluphile la thina ebunyangeni ayikho into esingayazi believe me ayikho into esingayazi that shows that ukuthi how poor are we umuntu owazi yonke into most of the time that person is poor abantu abaziyo aba rich they don't know a lot of things they know what they know and then bagcizelele kuleyo nto ithile lento izibenzele lento okunye abalandaba nakho engisho ukuthi I'm not an expert entweni eningi but lana ngifuna ukukhuluma ngamabutho lapho inyanga ifika kini ifika kwakho ifika emzini wakho izobethela ukuthi isebenzise amabutho ke into eyenzekayo inyanga iyafika omela kwendabuko uyafika lo sefikile mhlawumbe nezangoma kunayo zakushoyo izangoma ziyasenzela amabutho ngoba angaze ngibe isangoma futhi anginawo umngane oyisangoma ngabe mhlawumbe ngiyahlala phansi ngicela ulwazi kuyena anginayo umngane sami asiyikhulumeni lento le ngoba ngempela siyehla siye emakhaya njengoba uDisember nje imali ezoba khona sikwazi ukuthi sibize nomuntu ezosiqinisela nje igceke uyabo kodwa lo muntu ozoqinisa igceke kuyenza mhlawumbe ngesikhathi afike ephethe into esikhomeni sakhe ephethe into ekuthiwa amabutho ngesikhathi ezosebenza la ekhaya isebenza ngebutho kuhle kakhulu ibutho liyashesha ke limshaya manje umthakathi lizivala manje izilwane I repeat ibutho liyashesha limshaya manje umthakathi limvala manje umthakathi kunebutho mina engilakhayo uma ngilakha leli butho leli ngifike ngilakhe ngiliqede bese ngithatha umuthi ekuthiwa umhlakazanhlansi kuhlansi nale butho ube mningi kodwa umhlakazanhlansi bese ngihamba ngesidulini mengifika esidulini ngisibhoboze ngaphezulu bese ngizikhulule lapho ke ngeke khohlwa lo muntu loyo meke savala isiduli sivala naye ngizama ukuveza ukuthi how potent amabutho they are how potent amabutho they are uma ukuthi unamabutho angempela siyawathatha lamabutho lawa akho mase sikhamisisa inkukhu lenkukhu lesiyifake lebutho la emlomeni mase sigwaze ngenalithi umzimba wonke mase lenkukhu siyibiza ngegama lakho siyibophe inyawo soyilahle emgaqweni obhizi sithi akahambe ngengozi yemoto kusuka ngizama ukuveza ukuthi amabutho ingake inyanga uthola ukuthi siyawathemba amabutho because are-potent ane-listening skill eyisimanga kodwa-ke asingeneke manje uma ubethela ngawo ngempela azokusiza angingabazi lapho izitha amabutho bakithi mesikhuluma ngamabutho hayi ngahamba ngakhuluma kushona ilanga okay kunebutho elakhiwayo ile nyanga zangapha eMsinga ekakhulu asimsinga uGreytown Thukela Ferry ziyalaka lelo butho ziyalazi abantu balapha bazongifakazela abantu basokhahlamba bayalazi lelo butho lelo lithi uma selisetshenzwe umuntu sesetshenzwe ngalo kanti kunabantu abazokudubula ngalelo langa abazokubulala meke basetha i-date abazokubulala ngayo wabakhokhela lo muntu washo ukuthi base basho bathi hayi bazoya ngosuku lokuthi ngalolu suku bazofa bonke i-date yabo ukufa ukuthi kanjani bazofa bonke kodwa kusalayo naloma lo muntu ngeke ibuye uzokubona ukhona athi abafonela kuthiwa sibani uvele ukuthi sibani bekube ukuthi kusekwilelo butho ke ibutho ke ngizama ukuthi niyazi ukuthi angilibukeli phansi ibutho ngiyalihlonipha okay uyabethela ke ekhaya ubethela ngamabutho into ezokwenzeka idlozi lakho lizodeda ngoba la insizwa lezi ezifakwa la ngophela ibutho amabutho zinsizwa amadoda lawa nje kuthiwa amabutho nje amadoda lawa aqhamuka inkalo ngenkalo amadoda lawa yana le insizwa lezi ezifakwe lapha yana zizovuka ziligade leli ekhaya angiphinde le insizwa ezifakwe lapha zizovuka ziligade lekhaya mase kukuthi izalikwazi namakhehla la ekhaya labantu bayabasaba abantu bempi abantu bodlame babasaba mase bephumele ngaphandle komuzi labantu ke sebeyalona igceke sebezoqala ke manje labantu badominate ke legcekeni kube yibona abashoyo ukuthi yini le ekhaya abayifunayo seniloko nihlaba seniloko nivelelwa izinkinga seniloko nenza amaladi kanti labambuthano wafaka anama wishes ahlukahlukene yabo thereafter sesizoba nento ekuthiwa ekhaya kunento ekuthiwa umdliwa kanti lo mdliwa lo indlela
ebethela ngayo ebenithi benifaka izinyanga zifike zibethele ngakhona le ndlela ezibethele ngayo zigcine sezakha into ewumdliwa yezwe uthi ngithini kwena zigcine sezakha into enjani ebizwa ukuthi umdliwa ngalo ndlela angeke ke sikwazi ukuthi sisilaze iqiniso kodwa singakutsheli ukuthi kahle lento olokuqhubeka ubethela ngayo lento bethelela ngayo abantu awubonini ukuthi egcineni uzobadalela inkinga ibafake into ethi umdliwa manje sekunzima ke ukubethela kuchip ubethela u15 u20 depend ukuthi ubethela loba abanye babethela nango 6000 yabo ayi ngoba ku week nje kudepend ukuthi umuntu ubiza kanjani yena usensani mabethela kodwa kusalayo ukukhipha umdliwa ngeukhiphe ngo5000 ukukhipha lamadoda afakwa la ekhaya akuselula engisho ukuthi ke asikhulumeni lento ezingeni lokuthi sesengakwazi ukuretreata ekusebenziseni amabutho uma sobethelela umuntu sisengakwazi ukuhoxa ekusebenziseni amabutho uma siyolapha emzini yabantu this is babu dokotela bayisizwa njalo lana ngifuna ngeke nginifakele kancane nginithi nje thasi selwazi uma kuthiwa idlozi lenu lathathwa kunomlehluko phakathi kwedlozi elumdliwa nedlozi elithathiwe umdliwa sengiuchazile ukuthi wakhiwa kanjani most of the time wakhiwa yithina okay fine ake singene ke manje khona into esibiza ukuthi umthumba dlozi idlozi lithathwa kanjani labantu ukuthi likusebenzele this is a learning channel so that you will know ukuthi uma wenza lokho you are exposing yourself so that people it could be easy for them ukuthi balithathe idlozi lakho into eyenzekayo lana ke uma umthakathi ezophendula idlozi lakhe lithathe lisebenzela yena ubheka indawo lapho nichitha khona amanzi okugeza lapho nichitha khona umchamo lapho nichitha khona izintshela zokudla yabo nje la nichitha nje khona izinto nje umthakathi ke ukabheke indawo enjalo sengizothi ngithini kwena uma seseyitholile uzohamba ayobheka igobolondo lomnenke le gobolondo lomnenke ufuna lithole ezaleni hayi lawa dayisayo ufuna lithole entabeni nje elingesena lutho phakathi ngifuna mina igobolondo umnenke osuwabola wazwadliwa izintuthwane waphela la clean nje igobolondo elingesena lutho lelo gobolondo lelo liyathathwa ke mase lithathiwe le gobolondo liyathathwa liyogqitshwa lingenalutho lingenalutho lithathwa le gobolondo lelo liyogqitshwa izinsuku ezisikhombisa izinsuku ezu2 weeks to 3 weeks or even inyanga aliyeke nje lihlale lapha uma eselilanda leli gobolondo leli lizoze seliza nenhlobo tshana ethize enhlabathi angithi ikade lokuthela kade usethatha umuthi esubiza ngokuthi umkhondweni nomthathe ngesikhathi esezolilanda lapho uzofika uthele ngaphezulu kwalo athi njenge sesiyabathatha abantu bala ekhaya sesihamba nabo ngomkhondo siye ekhaya la esiyakhona usiyawuthatha ke lelo gobolondo leli ngasothi ngithini usehamba nalo uya ekhaya uma efika ekhaya uzothola ibhakede elimnyama not elimhlophe thola ibhakede elimnyama afake amanzi la noma ngabanhlobo namanzi afaka amanzi mase sewafakela amanzi uzophonsa legobolondo laphakathi elinalenhlabathi enensila yenu mase linani futhi linomthathi mase ethela ke umthathi ngaphezulu athela umkhondweni ngaphezulu lapho ke umthakathi uyaqhubeka uyasebenza usebulala inkukhu eyimpangele kungaba isikhukukazi kungaba iqhude lana ngizama ukuthi ni understand ukuthi le ndawo enichitha kuyona this is what they are capable of doing abathakathi usethatha inkukhu eyimpangele usiyayibulala uyibulala kule bhakede lemnyama elinale mithi laphakathi usiyabulala ke usiyawuphehlaka igazi ufuna inkukhu izifele laphakathi akhiphe inyongo ayifake laphakathi lalela ngicela ungilalele kahle umthakathi uma ezoyenza lento udinga ibhakede lemnyama alifaka amanzi abulala inkukhu eyimpangele abulaleni inkukhu eyimpangele
igazi lingene la phakathi mase lingenile akhipha inyongo ayifake la phakathi azokhipha lento ekuthiwa ingingila lengaphakathi ayisika ivule ichithe la phakathi futhi na listen to me carefully yeka lento yenzayo yeka nje into yenzayo lana bakithi ngifuna nazi ukuthi mhlawumbe izinyanga zingangakwazi ukulapha abantu but abathakathi they are very effective ngifuna ungilalela uma eseyenzile lento uzokhipha amathumbu enkukhu khona lamathumbu abhanqene kanje ekuthiwa obhanqiwe uzowathatha lamathumbu awashaya ifindo awafake phakathi kule bucket mase ebaphahlela ke useyababiza ukuthi nako kumuze ngininika wona senohlala kuwona uzokhuluma iphahla lento insuku ezu7 mhlawumbe insuku ezi3 uzoyilinda izinuke kufuna uma isinuka ayithathe le bucket alivale mase yobheka lapho kulahlwa khona udoti nje abantu nje ayomba lapho ngesipeti afika ligqibe lapho ngomtasi livaliwe linjalo into zenu ziyashikila yini ubudedengu obekhona babudote lapho lento ngiyilungisa kanjani uma usuzoyilungisa ngitholele usawoti obhala ukuthi sea salt not table salt uma usuyilungisa thola usawoti obhala ukuthi sea salt not table salt musu uthola umlotha wezinkuni uhlanganise nalo sawoti thola umlotha wezinkuni uhlanganise nalo sawoti thatha iqanda lenkukhu yasekhaya uma ungenalo iqanda lenkukhu yasekhaya ngoba ngifuna ukukusiza ichannel it's about you uma ke sekulitholile iqanda uma ungalitholi hamba uye esitolo uthi ufuna bakutshengisa amaqanda abhala ukuthi free range bazokutshengisa wonanka lamaqanda usuthatha ke lo iqanda la kwabula ukhiphe nje amagobolo noma mangaka kaya lamagobolondo lawa waphonse kulomuthi lona musu uthola into esibizwa cinnamon powder uthathe ufake la phakathi hamba ke manje uyobheka nje ithambo noma ngabe lana elidala nje ithambo nje mokuyithambo nje kodwa ngabe lengulube ngabele nje kube nje ithambo mhlambe lenkomo elehashi elembongolo but akube isilwane esiqinile yabo ngakuhla khulu ungathola lehashi noma lembongolo lishise le thambo uligayi nalo ulifake kulento futhi lapho ke into ozoyenza ngiyakunika nje lento because you've been following this channel for that long you deserve to have this kind of information lento ke uzobeke usugeza ngalento ke manje ke uzogeza ngalento insuku ezibe isikhombisa geza ngalento le insuku zibe isikhombisa njalo uma ugeza uma uyichithe edrainini noma ikuphi lazofuna ukuchitha ngoba abanye abantu bazobuka le video la kanti basekuma estate abayindawo ukuchitha ngapha lapho nje uzofuna ukuchitha khona awugqomi uyageza kuphela nje ngicabanga ukuthi information lena ebengeke niyithole kwenye channel ukuthi nishawa kanjani and mase niyilungisa kanjani nawe ke futhi inyanga ofikela umuntu ombona ukuthi unjalo umenzele kanjalo and ngoba lo msebenzi wethu siwuphiwe idlozi asiufundelanga ndawo we got no qualification by far we are all illiterates and can't read and write ngalondlela we must be able to share partially what we know sharing is called impartation of the knowledge to the young ones this is babu Dr. Babusisojama umfana umhle njengekhehla umzulu kamancengezi yazi ezinye izinto bengizikhuluma listen to me carefully. This will sound odd. Bantu besifazana. This is Babu Dokotela. I am not telling you what to do. I respect your space. I repeat, I am not telling you what to do. I do respect your space. But ukujola, ukuthandana, ukusukela nje umuntu obroke worse than you are. Wena at least uholela iqolo ingane ezu2. Kunemali wena constant engenayo uyabona ukusukela umuntu obroke because wena uthi uza ngekuyena ngothando naye uza ngothando the problem is we are not a cardiac surgeon awuyidokotela wenhliziyo wena ukuthi umuntu uzothi hayi ngizokunika inhliziyo yami ngizoyenza inhliziyo yakho mina I'm not a cardiac surgeon no hamba zama wena ukusukela umuntu ngoba uthi he's still building his future. He's doing something that will make him rich one day.
No, uphuma kubantu abenza construction. A person who's still constructing his life and using you, when he finished to construct his life, he will leave you. Because amathuluzi wonke asenkontrakeni awahlali la ekumase qedwe ayahamba wazonotha kuphi. Engisho ukuthi abantu besifazane angingifuna lento enizama ukuyi-understand ukusukela nje ngempela umuntu wesilisa broke like that yazi kufana nani, kufana nokutshala a peach tree that does not bear fruit. Lesa hlahla lesana sekunika umthunzi kuphela, but when it comes to reality it does not produce. In 4 seasons that tree does not produce. You call it a tree. Uma ufuna amapetshisi uzoyakha kwesinye isihlahla. Uma ufuna imali uziyocela umngane wakho nendoda esebenzayo, nendoda ephantayo, nendoda eshaya umgaqo, ngoba le yakhe ayifuni ukuboshwa. Le yakhe iyona ikhuliswe ngenhlonipho. Ayifuni lutho nje yona, ayifuni lutho nje. Ithi uNkulunkulu mangavuma umsebenzi ngizowuthola mina. Uzothola kanjani udedlezela kahle? Uzoba serious nje ukuthi wena awuzuli. Awuzuli ngobani vese, ngoba vese awunalutho, noma ungazula ulahlekelwa yilutho. Engisho ukuthi bakithi osisilando ngicabanga ukuthi they have to come into other senses ukuthi ngempela mabevuka ebusuku bembuka lo razelele kanje ukuthi ulele kanjani emadoda walela ahlanganisa ulayini omhlophe, ngoba ngempela asizulo kusiyisibeze, ngoba labo ubhuti laba bengatshelwa amarazo ufuna nikeze ulayini nje oqondile ukuthi ngeke razo wena you are abusing that woman ngayo yonke indlela. Ungena phakathi kwamapala ushaya amapala ekseni uvuka uyazelula uthi awufuni ukwenza lutho. Uma uNtombazana afuna ahambe odayisa ephakede lamakhekhe ahambe odayisa amagwinya wena la ekhaya wena lutho na uzwana nokuzula. Uzwana nokuzula uma usulahlekelwa yini. Abantu bakasifazane ngingakho ngintshela ukuthi nje uthanda nale ndoda kufana nsene ukuthi nje utshala ihlahla ekhaya samapetshisi esingawatheli kodwa amapetshisi uhlalela ukuthi nje unomthunzi. Ake siphume nike entweni ezomthunzi, ake siphume nje entweni ezomthunzi. This is Babu Dr. Bawusisi Bawujalo mfana umhleje khala. Let me give you a free gift yomuthi. Ya senginikile lokho kuphezulu but ngifuna nje ukukunika. Yabona ke lento engizokunika yona. Abantu abayenza kakhulu bekuyi Australia sibiza ukuthi ama BBDs, baby born design. Ama BBDs. La eThekwini isibhedlela esenza ama BBDs esisodwa engisaziyo. eSt Augustine sisodwa sikwazi ukwenza ama BBDs. Le nto leyana ama BBDs ngizontshela ukuthi ama BBDs. Ama BBDs, to make a BBD it plus or minus 250. I-medical aid ayikhokheli yonto. It's a baby born design. Ukuthi uzale ingane yohlobo olufuna wena. You pay plus or minus 250,000. And then kunama chance 50-50 chances ukuthi kuzokwenza kungenzeki. And they don't care. If ingenzeka ngenzeka ngoba bayekuyenzeka and it's not their fault. It's not their fault. Lana ngifuna ukunifundisa ukuthi i-baby born design yenziwa kanjani. Siyangikholwa ke nawe. Khona yonke into nje nini. Uthi ngidlele futhi. Ikawayibona into enjalo na. But Margaret, this is Babu Dr. Iminyaka enginayo isiyangivumela ukuthi ezinto senganitshela. Because by feeding you with this information I'm losing nothing. For you people having this thing, I'm saving a lot of time. Let's come back to this. Sakhela ke umuntu othi babudokotela ngishadelwe nginezingane zamantombazane eziwu2 unkosikazi. Engane yami oqala engayithola ngisesesikoleni yaba intombazane ina 22 years namhlanje. Emshadweni wami namzu2. Sengithe ngiyantshontsha ngaphandle ngaphinde ngashaya umunye ugela. Kanti lento ngizoyithini ngoba ngisebenzile manje. Nginayo yonke into ebekade ngiyifuna emhlabeni. But mfana nginayo. Having no boy
ungabe nawo umfana usuke ufana nomuntu osebenza ensimini angenaso isiqhoko ilanga limshisa noma ikuphi lethanda khona abantu abasebenza emaplazini bayazi ukuthi akusebenze kusengeke isiqhoko angiphinde ngichazele ungabe naye ingane omfana usuke ufana nomuntu olima ngeenkomo izibhane su6 ingekho ngisho yodwa inkabi kwinsikazi zodwa usuke ufana ungabe naye ingane umfana usuke ufana ukuthi uhlobo lemoto hamba ngazo ama 1.6 nama 1.4 awuna imoto enenjini enkulu makuthiwa siphuthuma la manje ePE kuzokuthatha isikhathi ngoba thina ngeke ufike sesekawash sesiwashe imoto ungabe nawe ingane umfana it's not something that you can tolerate unless usebekuthe tolerate ungabe nayo ingane umfana that is why mina mengenzela iPPDs ngithatha imali yangempela salukwazi asukhipheke nanku umsebenzi siyawakha ke manje na thatha ucansi ya sulithathela ya wenze kahle lendlale phansi ya uselendlalela okay good tshela umakoti ukuthi akhumula abenqunu usakhumulile ya naso umi kahle ngakho umi kahle kanje yadlala okay thatha ke umakoti mnike intambo ufuna uthola intambo ebovu ephothiwe yabo ephothwe ka3 intambo nje ebovu nje ephothiwe umakoti le ntambo ayilinganise kuqala iphotho mase ayilinganise ukuthi iyamlingana yini angayibopho just ayilinganise mase iyeka nawe thatha intambo ebovu uyilinganise ukuthi iyakulingana yini you understand kodwa intambo ezosebenza la iyodwa asenzenike sesiyawenza ke manje ngizofuna ukuthi owesifazane angithi ucansi lumi kanje uzohlala owesifazane anabe abhekele nawe uhlale unabe ubhekele okusho ukuthi nizothintana ngemhlane yabo nizothinta ngemhlane you understand kodwa njengoba nizothintana ngemhlane kuzoba ne demarcation kuzoba khona umngcele ozoba khona kunini hamba uyothola umuthi ekuthiwa uma uzobhala phi ubhale phela thola ke lo muthi sengiwushayile inhliziyo thola ke lo muthi lo uvuthuzele la ube ulayini la uma nihlala nena ningawuthinti lo muthi uyezwa ulo muthi lo kodwa thatha ke intambo lebovu uyibeke phezulu kwalo muthi uyezwa ngizwe ngithini okay sakha umfana la singalosimusho isikhathi sithi uma wakhe intombazana wenza njalo ubaba ke ufuna ke ukwakha ke umfana ke la nangu ke umama senihleli ke manje ufuna nihlale niflathelana igama lomuthi kuthiwa umabophe omkhulu then uyawugaya kumabophe omkhulu kube menihleli nje uzonihlukanisa anihlali phezulu kwami into osuyenza ke wena baba uzothatha le ntambo umflathele umama thatha le ntambo angithi ngesikhathi kukhona niflathele phakathi kwenu nihlonisa umabophe phezulu kwamabophe nibeka intambo ebovu angithi ake ukuthi ngithini kwena ubeke intambo ebovu thatha ke le ntambo le ela uyinike umama ehleli kanje iziyohlangana ngale kuyena ayemukele seyimukela ngapha yena uyabo mase seyayibopha okhalweni lakhe ithi ngqi uyanga-understand yena ayikho intambo azoyithatha ayinike wena ngoba yena mekunika intambo ukunika intombazana wena umnika inkunzi ngalo ndlela ke senizohlangana ke ngokocansi eyifakile le ntambo but ufuna inike ialignment ingabi kusho ukuthi uma kuthi uyabamba angashesha ayikhumule aza qede 6 months uqinise ukuthi hayi sesiqinile sisu ongenza ngabe sekusekuyiBhadi nje usengayikhumulaka ilo ntambo ke leyo esetshenziswa kodwa uma ukuthi ufuna intombazana uzela imbodla zigcwele idlula sezidla nehonge ezinye akuba umama uthatha intambo ayinike wena uyibhinca ngapha ngaphambili usuzoba nalo ntambo ke into embike wena umuntu wesilisa ngale ntambo njengoba phela umama ekufake le ntambo kanti ubuzana abafana njengoba uqonya kangaka ungasuzale nentombazane ngaphandle yabo kanti intombazane ofuzo izalela endlini
lapho ke soke sakhela ke umuntu ke into esibiza ukuthi iBBD, baby born design. This is Babu Dr. Yeah. Izinto ufuna sinike for free because isupport esenike yona is too much. Indali channel Babu Dotela, siqalisa naBabu Dotela TV isekhona namhlanje ungangena ubuka ama video khona. Manje sinobunyanga basendulo TV nakhona futhi ama channel. The after support and iminyaka yami yeah. Ke right. Lana ngifuna ke singene kumsebenzi okuphakamisa umuntu engathwali, kuphakamisa nje umuntu kahle. Lo muntu lona ngifuna ukuthi umezophakanyiswa angithengele iring esitolo mase ngithengele isibuko esine frame yeplangwe, a wooden frame, a frame yeplangwe. Okushuthi le ring ifuna aqala ilenga ukuthi iyamlengana yini, it's fine. Mase thola ke lo singabe isibuko esikhulu kube isibuko nje sikahle. Lesibuko leseke sesiyasithatha ke lesibuko sokwenza ke umsebenzi. Uma kwenziwa lo msebenzi lesibuko ufuna ngiqale ngesimagnet nesami ngoba nginaso lesibuko. Ufuna ngithathe isibuko sakho ngesimagnet nesakho ngisithi bese ngithatha lesami ngisijikisa ngapha ngisitshela ukuthi madoda sekukuthi nokuthi kunomutho la kulesibuko sami okufuze ukuthi menguvuthuza uvuthukele la kwesakho isibuko. You understand? Uvuthukele la kwesakho isibuko then uyawuthatha ke lo muthi ke usuyahamba kuyosebenza ngawo. Umuntu lona onento ayenzayo, umuntu lona ozama something, hayi umuntu usuke ngenze, umuntu usuke vese busy with something but into zakhe yabo azenze ngendlela. The after funa hamba ungithengela isibuko mhlambe wenza usento ezimayini, udayisa ngama minerals, udayisa ngamatshe, udayisa wenza izinto eziserious but akuyi phambili kahle. Wenza kanjalo ke musuphathe imali. Phathe imali. Thanda Babu Dotela imali. Musuphathe imali. This is Babu Dotela bawesizwa ujabula mfana umhlanje ke ngizolama ngisengiso futhi ngixolisa. Love you. Turu. Goodbye.